Leniyibona lapha kwenu yindoni yamanzi iPhumalanga sikothe isinqazo sentokazi. Esizalwa ngelakaChiya ithokazi niyangibona nana nconsi phansi. Zibuzwa kumina-ke zonke izinto zobukhazikhazi. Ngiwadlisela ogageni wonke awakule ndawo amakhosikazi ngoba amadoda abo ayangifuna. Neyakho ngiyibonile namhlanje ingibuka iyangifuna. Izinto zonakala mhlazane kuhamba ubaba emhlabeni ngoba ngashiya isidumu sakhe silele endlini emlindweni ngaye emjolweni. Hleze ngadlula nkosi yami kunoba ubaba uyazibona zonke lezi zimanga engizenza emhlabeni ngoba kwehlula inyama soze kwawehlula umphefumulo. Ningangiboni sengaba njena akukho sigodo saguga namagcolaso usizi lwami ngizozithwalela akukho ndlovu yasindwa ngumboko wayo. Ikhothe ikhothayo ngangithi ngidla ubusha bami kanti bona buyangiphanga buyangisheshisa sheshisa sengikhathele. Lawo ngamazwi ami mangizicengela kumdali ukuthi angithathe sengikhathele sekwanele. Ngesinye isikhathi ngizizwa sengathi angizange ngaba nama-blesser kepha bekuyimi i-blesser ngoba kungcono ukubuyisela imali emoshekile kunokuphesha inhliziyo ephukile. Izicubu zenyama yami mina ngamadoda amadala ngilaliwe emhlabeni ngami kudlaliwe. Sengike ngazama-ke nasesontweni kepha kulunganga. Wayethi eshumayela umfundisi ngibe ngimgqolozele emehlweni ngimbuka ubuhle bakhe ubudoda bakhe indevu zakhe ngenxa yongaqini okholweni kwabafundisi banamhlanje bengigcina sengijola naye kanjalo nothishomkhulu asesikoleni naye ngokufanayo naye ngagcina sengijola naye okubuhlungu-ke namhlanje ingane engiyikhulelwe angazi ngizoyibika kwezakabani zinyanya ngoba kwayimina sengiyazenyanya Ngangingazwisisi kahle ukuba usho ukuthini umama methi koqhuma nhlavane ezinye zofeketha kepha ngeke ngisayichaza kakhulu ngoba namhlanje ngiyabeletha. Mina ngaphelelwa isikhathi ngoba bengiqala izinto isikhathi singakashayi. Izinto ezinhle zahamba nabalindi isikhathi kepha mina zonke zami zahamba nokuphika nabangani nokuthanda ubumnandi. Wena-ke usanesikhathi khetha ngobuhlakani nami ukube ngangazi. Ngangibona sengathi uyangihlukumeza umama umbeka kanjani isandla ekubeni kuthiwa sinamalungelo. Bengibaleka ngizephule meke kwathiwa ekhaya kunomkhuleko. Hleze uSathane ubesengivumele bengimsebenzela esigodini sethunzi lokufa. Maningi amantombazane engiwaholela ophathe bengiwafundisa amanzi ampontshwayo mese eqiwa ngabambele nginikezele ngawo kobaba abadala ukuthi belale nawo. Mesekhulelwe bengijika ngibe ngumaluleki wokuba mahushule izisu siphinde siqhubeke nempilo sidle ubusha bethu. Ikhaya yikhaya noma alinanto, umzali ngumzali noma akananto. Kepha mina ngaphenduka umhambuma, ngaphenduka eseqamgaqo esiqoma size siquleke size size ndisiqenqe phambi kwabanye abantwana. Ngadedela ikusasa lami ngiliphethe ngezandla zami kwahamba konke nesimilo sami. Isala kutshelwa sibona ngomopho. Izenzo zikaZodwa wabantu zingikhumbuza imina ngezikhathi zami ngiseyimina kepha mina ngaphelelwa isikhathi ngoba bengiqala izinto isikhathi singakashayi. Izinto ezinhle zahamba nabalindi isikhathi kepha mina zonke zami zahamba nokuphika nabangani nokuthanda ubumnandi. Wena-ke usanesikhathi khetha ngobuhlakani nami ukube ngangazi. Ngaphaphama ngisesibhedlela mangithi ngiyasukuma wathi udokotela ungabe usashukuma uzozithunuka. Wathi unendaba ezibuhlungu ekufanele ngitshele zona. Wathi isinqa sami sonakele ngeke ngiphinde ngikwazi ukuzihambela ngezinyawo zami. Ngangimbo ngangimuzwa ukuthi uyakhuluma kodwa ngingamboni ngamehlo. Wathi ungabe usazixaka ngoba nawo lawo mehlo ngeke akwazi ukuphinda abone futhi. Noma ngangingamboni kodwa ngangimuzwa ukuthi uyamamatheka washo ngesilungu wathi congratulations ngase ngixaka ukuthi dokotela usho kanjani ukuthi uyangihalalisela ekubeni impilo yami uyibona iphela wathi unezinyanga ezintathu uzithwele Ekubeni umntwana akekho omunye akekho babili kodwa ngamawele amathathu. Lowo engangicabangela ukuba nguye ongasabe nguyise walaba bantwana bengicela ufunde kwezakho ukuba uzongivuma okanye uzongiphika njengoba senginjena na.